Ya mfowethu. Ya hamanya ngikho right. Uyabona liphele ngihlala nala endlini. Cha mfowethu sengisho liphele engihlala nala endlini liphele le ngihlala angikho right mfowethu. Angikho right. Ya mana bafana ngizokufona. Ngani? Hey, B. Oh my love. Sana right? Bese ikukhumbule kanjani right babe? Right. Right. Bese ikukhumbule kanjani mfethu yo ekhaya kungasabhori wema ubaba uyamazi nawe. Siwiki sonke mfethu ngingakubona. Hayi shem. Bese ikukhumbule kodwa sengivuyile manje. Uzingikhumbulele? Bese ikukhumbule. Uyazi ukuthi ukuhlala kanjani kuhlala ngingakuboni 2 weeks sonke. Ngikhumbula kanjani ngoba ukwazi kahle namhlanje ngizombona. Hayi baby, phela angeke kuze kufane nokuthi mengithi ngizokubona kumele ngazi ngizokubona manje. Yabo? So angeke kuze kufane nje. Hayi. Angeke kuze Ngikhumbule kufane. Ngikukhumbule. Before sithandane mina nawe ukhumbule kahle. Hayi baby, phela angeke kuze kufane. Ungakofiki ibingekho le nto yawo. Sekhona manje leyo vava vum. Yini leyo vava vum? Hayi baby, yima sona samqalume before siye endabeni eziserious ezimnandi. Khona into ngifuna usudlile. Ngizodlani makhana na vista ngizodlani. Yima baby, awuphekile. Ngizopheka yini engizoyipheka la? Hawu baby. Kwenze ngani manje? Ufika lana ngithatha imali yami. Ngiyakutshela ukuthi le mali yokugcina. Hey, futhi manje imali baby. Wathatha 250 wami uhamba la wathi ufuna imali ye-transport. Hawu baby, uyasho nje nawe ukuthi transport. Phela bengitshela ukuthi uyangisiza because you my baby. You my husband to be. No, akubhiwa kanjalo. Akuthubhiwa kanjalo. Awumthubhi kanje umuntu. My husband to be yini le to be le. Akuthubhiwa kanjalo. Thubhiwa ngemali. Ngiyayifuna imali yami. Uyayifuna? Kahle. Uyayifuna? Ufuna khokhela manje? Khokhela manje? So wena, susunyawo lakho phezulu. Usiyangidayisela. Baby. Phela ngitshela mhlawumbe. Cha, susunyawo lakho phezulu. Ngidayisela Umsunu. Ha? Udayisa Umsunu, makhana na vista ngidayisela Umsunu. Baby mama. Udayisa umdidi. ngo-250. Ya? Ubaba wakho uyangicefezela ukuthi ufuna inqwaba yenkomo. Susanza kophe kwami. Uthi ubaba wakho ufuna inqwaba yenkomo le. 19 wenkomo ayifuna. Kanti uphethe Umsunu ocheap. Umsunu ka250. Ha? Ngazi ukhuluma kahlungu kanje. Ngidayisela Umsunu makhana na vista Umsunu. Kukho konke udayisa Umsunu ngo250. Ubaba wakho uyazi leyo nto. Hayi siye lezi ndawo uma siqala kuba serious. Buka baby. Uyakhumbula le video lena before ngisuka la le video le sayishaya. Baby phela. Hawu uyakhumbula le video lesayishaya le? Yebo ngiyayikhumbula. Le. Ha, guess ukuthi inama views amangaki manje? Guess ukuthi nama views amangaki? Guess. 2. Baby, 2. Ngeke hayi 2. Ngeke ngeze. 250k views. Cabanga angifaka ngathi time ngisuka ngifake nje yesterday, just yesterday. Makhana vista. Makhana vista. Uyasazi isimo sakini. Ngathola isikhathi udelete lo Instagram no Facebook. Hawu baby, manje kuhlakanaphi konke lokho? No, ngathola isikhathi ukhiphe lapho. Akufanele. Uyasazi isimo sakini. You are very poor ukuba no Instagram. Ngiyabona nje lapha ko Instagram makhana na vista. Ko Facebook page makhana na vista. You are very poor ukuba nalezo zinto. Phuma lapha. Phuma lapha. Indaba eserious lapha yokungidayisela umdidi. Yeke lento yokungidayisela. Ngathola isikhathi ukhiphe nale gold dress emlonyeni. Khiphe lo thayela.